bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. uMndeni womaskandi osola ukuthi uphendulwe inyanga yamenza uMkhovu wayo ucela usizo kwabanye abelaphi bendabuko. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngezo mina ngifeza ukuthi ungakhumalo bathi ilasbona amakomedi mhlambe emangabe usemusha like hanzo phinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. uMndeni kamaskandi osola ukuthi uphendulwe inyanga yamenza uMkhovu wayo ucela usizo kwabanye abelaphi bendabuko. Ulungu lomndeni eligodliwe igama lalo lithi sebetholile ukuthi ukudlala ngosenzo umasuka novalo umfo kaNgcobe kubeni kuthiwa uyathwasa enyangeni emgcinile eNew Germany PineTown. Njengoba kwavela emzini wakhe umasuka novalo ukuthi sekuhlala amathwasa lenyanga nawo abalekile awushiye. Elinye ithwasa libhalwe kuFacebook lithi cela wazi uMndeni kamasuka novala awazise ukuthi abamlande enyangeni ngoba yikho into ayithwasayo kodwa kuzidlalela ngaye lapha. Lithe nalo seliphumile kuyona ngoba lithola ukuthi umuntu uthi uyabathwasisa kayona inyanga kodwa uzidlalela ngabo. Chaza ilungu lomndeni bangumndeni bathatha isinqumo sokuthi bayobholisa ngomeni bathuke boma isangoma sishaya umhlahlo siveza ukuthi inyanga ithwele kodwa isebenzisa umfowabo ukuba ayocansini nezilwane zayo. Lokho okwenze baba novalo lokuthi ngambulala umfowabo uma enza kanjena. Licela ongaba nosizo lapha nalekelela ukuze kubuye umfowabo ekhaya ngoba sebetholile ukuthi akaphephile lapha ehleli khona. Inkinga ukuthi nawo uMndeni lapha inyanga ayivumelanga ukuthi bangene emzini wawo ukuzobona lapha nomfowabo. Ingakho nje okwenza bashaya amakhala ngoba bakazi bakuza ukuthi uma umuntu ethwasa ngempela akuvumelekile ukuthi uyombona. Omunye umaskandi oseke wenza imizamo yokulanda umasoka novalo enyangeni uphuze ekhemisi uthi wehluleka uyacela ongaba nosizo kulekelelwe uMndeni ukuze ukwazi ukuthi ulande umasoka novalo. uMndeni uyafika kuyena ukhalela ukuthi ucela ukuthi awulekelele ukuze kubuye umculo ekhaya njengoba wahluleka. Sesifikele emathupha lapha nakusho uphuze ekhemisi lapho kuhlala khona umasoka novalo kayiseke eminye imizamo ngaphandle ukuthi bacela abantu bangenelela kungaba inyanga noma umuntu ozonikela ukuthi ukhokhele inyanga ozokwazi ukumlanda ngoba emndenini wakhe abasebenzi kusho lapha ubaba uphuze ekhemisi. Bafethu izona ezihamba phambili namhlanje esinethulela zona ezithinta lapha insizwa esokunesikhathi eside isenyangeni nosokunendaba zokuthi engathi kudlalwa ngaye kukhona into eyenziwa yona lapha yikho into ayithwasayo. Mhlawumbe kuthi ngokwakho ukuphawula ngalolu daba ahlala lapha na comment section siqede khona le ndaba izona ekade sihamba phambili. Ingakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare bese nangilandela kuFacebook @redengez. Uneziphathe kahle nibe nosuku olumnandi nithanda kakhulu.